but ufuna inhliziyo. Ingakho kuverse 1 mangabe ulifunda lithi uyakokota, kangeni ngezinye indlela kodwa ungena ngesango, ulinda someone ozomvulela. Once wamvulela ngenhliziyo emhlophe, wamamukela ngeqiniso, wasukholwa kuye kuphela, ungamhlanganisi nabanye uNkulunkulu. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Sibingelele ipresence kaMoya Ongcwele. Sibonge nje umusa wenkosi, silokhu sisaphila, sisagciniwe, silokhu sihlangana njalo nje sokhuluma indaba ezimnandi. Nginibingelele bazalwane kwizindawo zonke. Siyabonga nje ukuthi nichoose le channel, mhlawumbe uyaqala ukuhlangana nayo futhi ngizothi siyakwamukela, sikuthanda ngendlela eyisimangaliso, awulahlekanga. Usendaweni enhle impela la ekhaya sikhuluma nje indaba ezimnandi, indaba nje ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Sibonge kuma returning viewers, siyabonga abazalwane nje lokho nibuya nikhuthaza nangama message nje ukuthi niyasizakala. Siyabonga nje udumo ngolwenkosi okuyiyona eyaqala lo msebenzi, ongaqalwanga yimina but waqalwa inkosi. So udumo lonke ngolwa inkosi uJesu Kristu. Siyabonga nje bazalwane, niya comment na like na subscribe. Sabonga kuma channel partners yo enikwenzayo nje kusupporta lo msebenzi. Ngelinye lamalanga inkosi iyonibusisa nje futhi nobona umvuzo wakhona ngelinye lamalanga. Siyabonga kakhulu bazalwane. Namhlanje ngithi ake ngene nayi kule ndaba engikuyona enombuzo phakathi. Umbuzo enginawo uthi, wena weluso ubani? Ubani okwelusile? Mhlambe kudala waqala ukukholwa, kudala waqala ukusindiswa, but my question is, ubani okwelusile? Ubani umelusi wakho? Mhlamba ukholwa ke, mhlamba uhlangane nale message nje cha awukakakholwa lutho nje, uthe ake ngilalele nje ngibukele engabe ubheda uthini lo muntu. My question is, ubani okwelusile? Ngoba njengoba siphila nje emhlabeni selusiwe, but ke i-question ukuthi ubani okwelusile, ngoba uma ngaba uluswanga uNkulunkulu ukhona omunye okwelusile, then lo munye okwelusile akakulusele eqinisweni but ukulusela kwindlela zakhe ezimbi. But the question is, ubani okwelusile? Mhlawumbe weluswe umfundisi, mhlawumbe because kusengenzeka omunye umuntu uthi ngiluswe umfundisi, ngiluswe umprofeti, ngiluswe umpostoli wami, ngiluswe udokotela wami. But the question is, ubani okwelusile? And lo kwelusile ukulusela kuphi? But ake ngingene nje ezwini, kube yilona elikhulumayo, kube yilona elizosicacisela nje konke. Sivele nje siveze sisuka. Isihloko sakhona sithi Jesus the true shepherd. uJesu umelusi weqiniso. Lalela, sinikeziwe abelusi abakhona babafundisi. But abefundisi abakhona baselusayo uma kwabe iqiniso bazosidlulisa kubo, basipointe to the true shepherd, ogama lakhe linguJesu Kristu. Uma ngabe kuukuthi bakhuluma iqiniso, kodwa uma ngabe kuukuthi abalikhuluma iqiniso, kobe kuloku yibo nje the true shepherd, okuyibona abelusi bakho. Mhlambe nawe ugcine sewusho nje uzuthi mina nje hayi nje umelusi wami umfundisi uShabangu. Uma ngabe umduduzi Shabangu engakwelusi ngohlobo lokuthi akudlulise kuyo umduduzi akuse to the true shepherd onguJesu Kristu, then there is a mistake, kunephutha elikhulu. Kufanele nje sibuye kobe kuchaza ukuthi silahlekile. Verse 1, most assuredly, nasi isiqinisekiso, qiniso leli ngiqinisile ngithini. I say to you, ama version athi truly truly, amanye verily verily, but again most assuredly I say to you, he who does not enter the sheepfold by the door but climbs up some other way, the same is a thief and a robber. Kusho uJesu Kristu uthi ngiqinisile ngithi, ongangeni ngesango esibayeni sezimvu,
ongangeni ngesango esibayeni sezimvu kodwa angene ngezinye indlela. Uthi uJesu loyo yisela futhi ngumphangi, ngoba kunabelusi abayithole sebelusa kodwa bangene ngezinye izindlela. Baningi bagcwele babelusi abazange bangene ngesango. Shutha mangithi abazange bangene ngesango ngichaza ukuthi abayithola ngipermission yokwelusa. And abanjalo ibona futhi abekhoza ihavoc noma iconfusion noma inkinga, ngoba ababadlulisi noma bayidlulisa izimvu to the true shepherd, ngoba bona bangene ngezinye indlela. Shuthi uma bengene ngezinye indlela khona abamfuzile, ngoba ukhona lo ngena ngezinye indlela. Yabona nje sizalelwe emhlabeni wesono, and njengoba sizalelwe kulomhlaba wesono nje usathana kancengi uzingenela ngeindlela zakhe. Yabona nje mawuza umuntu kuthiwa ubulele, urapile, wenze ini uqamba amanga, utshontshile, konke lokho sikwenziswa yini? Isela elingazange lanokha lakokota, lavelela ngena ngezinye indlela, lathi mase liyitholile into bayongena lase liyasonisa. Kodwa ukhona ongena ngendlela efanele. Lithi izwi likaNkulunkulu ungena ngesango. Asifunde uverse 2. Lithi ke, but he who enters by the door is the shepherd of the sheep. Ongena ngesango ungumalusi wezimvu. Ongena ngesango. Shuthi ongena ngesango ungena ngepermission lo. Akazingeneli sinoma ngabe isikanjani. But kune permission ayinikwayo. Uyinikwa ubani le permission? Mina nami nawe njengoba ulalele njengamanje, ithini esimnikeza ipermission? Ake ngenza nje kanje. So ifunda no verse 3. Siyaya. But la ku verse 2, njengoba sitshelwa ngoJesu Kristu ethethelela izono, sishunyayezwa, isigcina sesizwa, sigcine sesithi hey nami ngiyamfuna uJesu, nami ngiyakufuna ukusindiswa, nami ngiyafuna ukumlandela. Ngesikhathi usho kanjalo ugcine sewumconfess uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Ngesikhathi wenza kanjalo, yini eyenzakalayo ke manje? Uyamvumela ukuthi angene ngesango kweyakhe inhliziyo, andeke lithi loyo ke ungumalusi. Uma ngaba akamvumeli uJesu Kristu ukuthi angene ngesango, njengoba enqonqotha nje ebhize kokota, ufuna ukungena nakweyakhe inhliziyo. Uma ngabe kuukuthi akamvumeli ukuthi angene, yazi ukuthi khona ongenile, ungene ngezinye indlela. And loyo ke yena ke lithi iBhayibheli uyisela futhi ungumphangi. Akisifunde verse 3. Lithi to him the doorkeeper opens. Lo ngena ngesango. The doorkeeper uNkulunkulu, uyena omvulelayo. To him the doorkeeper opens, and the sheep hear his voice. Nezimvu zalizwa izwi lakhe, and he calls his own sheep by name and leads them out. Izimvu zakho ibiza ngamagama, mayibiza ngamagama bese yazihola habe phambili. Lalela-ke lithi to him the doorkeeper opens. I-doorkeeper la ku verse 3 nguNkulunkulu. Ubani ovulela omunye? uNkulunkulu evulela uJesu Kristu. Kusho ukuthi uJesu mangabeza la emhlabeni ezosihlenga ezonweni, esonweni, ebubini, wayevulelwe yidoorkeeper enguNkulunkulu ukuthi hambe emhlabeni. uJesu eza ngepermission, and wathi uma ngabe seshumayela futhi wayelokho ekokode enhlizweni zabantu, Enoch bemvumela up until today. Njoba lokhu lushunyayelwa lelizwi belokhu bemvumela abantu, uyena kuumalusi. Kuvume bani ekuqaleni? The doorkeeper. Kushobala uma ngabe ulifundise sakahle lelizwi ukuthi kushuthi khona abangene without the doorkeeper, khona abangene ngeindlela zabo. Bekumele bamlinde uNkulunkulu, abathume, abavumele, but abazange bakwenze lokho. Bona bazingenele ngezinye indlela. Lithi iBhayibheli loyo uyisela nomphangi. And manje isela nomphangi ligcina liba nabantwana abahamasela nabaphangi. Abanjani labo? Ilaba abangeke bakudlulise kubo bakuse kuJesu Kristu owumelusi weqiniso. Bayokugcina emasontweni, bayokugcina kubo, bayokugcina
wazi ukuthi wena uluswe yibo kuphela kanti ukhona umalusi weqiniso ogama lakhe linguJesu Kristu and bayalikhuluma negama likaJesu Kristu kodwa ngeke bafuna ukuthi balikhulume in such a way yokuthi mazi ukuthi wena kufanele udlulele kuye ngoba mina nawe seluswe nguye. Shuthe emasontweni kuhle siye but emasontweni kufanele sifundise ukuthi ukhona umelusi weqiniso ogama lakhe linguJesu Kristu. Once kwangenzeka lokho yazi ukuthi kushuthi bangene ngezinye indlela abanye Sela noMphangi abazange balinde idokhiphi ukuthi ivule, abathonywanga bazithume bona. Isikhathi lesi nje uma ngabe uyayizwa le message isikhathi lesi nje sokuphenduka. Hayi ukuthi nami ngikhuluma kanje ngoba ngingcono, khuluma nami kanjena ngoba ngazi kakhulu, kodwa ngikhuluma ngoba ngiyalizwa lelizwi lambula, ngiyalifunda and njengoba lambula nje kusho ukuthi kufanele ngilikhulume. Angikwazi ke ukuthi ngithule ngingalikhulumi kuukuthi ngiyalizwa mina liyangisiza kanti bekufanele ngidlulisele nakuwena ukuthi lizokusiza nawe. Angilifundi kanjena to judge. Omunye umuntu angathi mayengizwa ngikhuluma acabanga ukuthi nje sengiyajaja. No, ngizothi mina masisizakale masilazi iqiniso sikwazi ukuthi sisizakale kahle kahle sasizana ngaleli izwi leli. Asiqhubekele phambili. Lithi and the sheep hear his voice, izimvu zalizwa izwi lakhe and calls his own sheep by name and leads them out. Ezakhe izimvu ibiza ngamagama. Yabo mawuzwa le message angithi mina landela ikota to media, angithi futhi mina landela mina, angithi futhi nje obuzwa nje ngirekhodile ngizothi ngifuna ama followers and stuff. Cha, ngizothi mina yizwa izwi lakhe uJesu Kristu okuwumelusi weqiniso. Yizwa izwi lakhe. Yabona mawungalizwa izwi lakhe uyena ozokuhola, uzokubiza ngegama. Funda ukulizwa. Ungakujabuleli ukuba umsonti kanti izwi lakhe awulazi. Ungakujabuleli ukuba nomelusi omunye ozokwenza ukuthi ungalazi izwi lakhe uJesu Kristu. Mina ngizothi yazi izwi lakhe ngoba njengoba uyabona nje uma ungalazi uzokulida. Lithi iBhayibheli he leads us out, uzokusihola and uma ngabe sihola uyohamba phambili thina silandela yena and uma ngabe silandela yena akasiholeli ophathe noma ekuthenini sobulawa but usiholela kwiqiniso ngoba yena umalusi weqiniso. Lalela uverse 4 uthi and when he brings out his own sheep, izimvu zakhe ikhiphela ngaphandle, he goes before them, uhamba phambili kwazo, and the sheep follow him, izimvu ziyamlandela, for they know his voice, ngoba izimvu ziyalazi izwi lakhe. Uyohamba phambili, uvula isango ayikhiphe esibayeni, izimvu zimlandele. Yini indaba? Ingoba izimvu ziyalazi izwi lakhe. Lithi lelizwi for they know his voice. Another question ithi uyalazi yini izwi lakhe? Iliphi izwi olaziyo? Ngoba uma ngabe kuukuthi siyalazi izwi lakhe, ayike so sizakala kokuningi. Asizukulandela noma yini solandela yena. Uyothi noma sibekele umalusi okhona ola emhlabeni, somlalela ngoba sizwa ukuthi lo malusi ukhuluma izwi lakhe. Lo malusi njengoba eselusa uthi masizwe ukuthi sidlulele kuJesu Kristu. Kodwa uma ngabe lo melusi esigcina kuye engasidlulisi kuJesu Kristu, engathi masilazi izwi likaJesu Kristu, kodwa kuuye othi nje yena nje yimina ozonitshela nina ningakhathazeki ngokwazi izwi likaJesu Kristu, lo melusi ngizothi mina nimbalekele. Isela noMphangi. Akusho mina, kusho izwi. Lisho kanjalo. Ngoba lithi lelizwi for they know his voice, kusho ukuthi uma ngabe sithi singabakhe siyizimvu zakhe ayikumele silazi izwi lakhe. Then how come abanye bethu bengalazi izwi lakhe? Kuza kanjani? Ngoba uma singalazi izwi lakhe solandela noma ngabe yiphi enye voice sohamba sohlala sidukiswa nje. Kwavela le voice sakijima sakhona, kwavela le voice sakijima sakhona, kuze kube nini?
kanti kube besilazi izwi lakhe beyothi noma ikhuluma enye ivoice sithi akusiyizwi lakhe leli, thina solandela izwi lakhe ngoba lithi leli izwi for they know his voice. Okusho ukuthi uma sithi singabakhe esibize ngamagama kufanele silazi izwi lakhe. Lalela ku verse 5, yet they will by no means follow a stranger. Uzothola kodwa abathi balandela uJesu Kristu abanye babo bayasilandela istranger okungesuye, bayamlandela. Lalela-ke ithi but will flee from him. Thina lithi kufanele sibaleke kwi-stranger, lithi we will flee. Yabona-ke nje igama elithi flee lapha lichaza ukuthi to run as in terror. Yabona ubaleke njengomuntu owesabayo, uthi akuselizwi lakhe leli, ubaleke kakhulu. Lithi for they do not know the voice of strangers. Ezakhe izimvu zihlala ziziqaphile njalo ngoba ziwazi lama voice ama stranger, zihlala ziqaphile. Once kwangazathi kukhuluma istranger zibaleka ngenyawo zombili zithi galo yephuka ngoba ziyamazi okufanele zimlandele ogama lakhe linguJesu Kristu. And akhona nje ukuthi ziyamazi uJesu Kristu, akhona nje ukuthi zabizwa ngamagama kwathiwa Mduduzi Shabangoza ungilandele, ingoba ziyalazi izwi lakhe. The question is, seluswe ngubani? Ngoba uma ngabe seluswe nguJesu Kristu then sizolazi izwi lakhe, sokwazi mase kukhulume yena, and mase kukhulume yena solandela. Kodwa uma ngabe kuukuthi ethe khulumile singezwa singalandeli, shuthi inkinga silazanga izwi lakhe. And uma ngaba silazanga izwi lakhe shuthi inkinga ibe khona kumeluso selusayo, shuthi akusuye uJesu Kristu. Ngoba uma ngabe kuuJesu sizolazi izwi lakhe. Ngizothi mina we need to run away from amanye ama voice ama stranger. Ama voice ama strangers ayahlupha-ke, anefiye phakathi, anokwesabisa phakathi, anokungathembi, anokungakholwa ngokuphelele, nje anokuthi umuntu angamusi futhi kuNkulunkulu. Ilama voice lawa nje afuna ukuthi kuvele loyo umnikazi waleyo voice, abafuna ukukhuluma ngoJesu Kristu futhi abafuna ukuthi izimvu zidlulele kuJesu Kristu. Kuba yibo omubi lo ngikhuluma ngaye, angikhulumi ngabantu mina, ngikhuluma ngomubi, ufuna kulokuvele yena. Kanti uma ngabe uza kuJesu Kristu, lithi iBhayibheli ungumelusi omuhle, and umelusi omuhle uyokwenza ukuthi ulazi izwi lakhe. Ngoba ngeke lithi lelizwi leli for we know his voice kuukuthi ngeke asenze silazi izwi lakhe, kusho ukuthi uzosenza silazi izwi lakhe ukuze sokwazi ukuthi simlandele. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga ngise emsebenzini, ngangisebenza na shift, mina ke ngibe security nje isikhathi eside, so ngangisebenza na shift ngalelo langa lelo. Emsebenzini ke uyazi khona lento leyo ukuthi haya sishintshaneni, abanye bazohamba bayolala, omunye asale ebhekile, and lozo bebhekile nathi sizomshintsha naye aphinda athi kuyolala, yabo nje ukuze ungazogqila singagqilaze kakhulu. So ngangisele ngedwa ke lapha reception ngikadile. Mangisele ngedwa bonke behambile, ngamuzwe ekhuluma, wakhuluma ngapha ngamuzwa, wathi nje Mduduzi, njengoba ngikhuluma audibly, njengoba ungizwa nawe ungilalele, wathi nje Mduduzi. Ngasukuma lapha reception ngama ngeenyawo, ngaqalaza ngapha nangapha ukuthi lo muntu ongibizayo ngimzwile, ngimuzwe kahle. Ngaze ngasukuma ngayojika eminyango, ngathi kodwa ngingedwa, ngathi ngicabanga ukuthi mhlawumbe khona ongibizile mayiqeda wabaleka wacasha. Ngakhumbula ukuthi emsebenzini sijwayele ukubizana ngezibongo, uyedwa okwakuthi uma ngabe ngibize ngegama wayengasho ukuthi Mduduzi, wayengalibizi liphelele, wayegcina nje ukuthi athi Mdu. And ngalelo langa lelo wayekhona but wayelele, esazongishintsha nami babuye bagade ngihambe nami. So ngathi mina lothe Mduduzi ngimzwile futhi le voice ngizwe kahle. Ngaqala lapho from 2013, kwangesikhona ukuqala ukuthi ngizwe, but ngalelo langa lelo
ku-2013 kwase kuyisikhathi sokuthi mangingene full time kule msebenzi okushumayela ivangeli. Ngaqala-ke from that time up until today, kanti bengikwenza part time. Wathi uma ngabe ngibiza kanjalo ethi Mduduzi, kwase kwambuleka makulokhu isikhathi ukuthi ungibizele uthi manje ngena full time kulo msebenzi engikubizela kuona. Ngizothi mina ukhona uyakhuluma, uma lithi lelizwi ezakho yibiza ngamagama, ngempela kunjalo. But ufuna inhliziyo, ingakho kuverse 1 uma ngabe ulifunda lithi uyakokota, kangeni ngezinye indlela kodwa ungena ngesango, ulinda someone ozomvulela. Once wamvulela ngenhliziyo emhlophe, wamamukela ngeqiniso, wasukholwa kuye kuphela. Ungamhlanganisi nabanye uNkulunkulu, ngoba inkinga yethu ukuthi once sahlangana nezinkinga thina, hayithi singabantu sahlangana nezinkinga sigijimela kwabanye uNkulunkulu. Laba abanye uNkulunkulu esigijimela kubona bayayivala ivoice yakhe, singasamuzwa. Hlala kuye kukuhle kukubi, methembe. Uthe ngeke ngushiye futhi ngeke ngize ngulahle. And uma ngabe ethi ngeke ngushiye futhi ngeke ngize ngulahle, ngempela uqinisile. Ukuhlala kuyena kokwenza ukuthi ulazi izwi lakhe. And once walazi izwi lakhe, uzolandela yena. And once walandela yena, sozuduke, sozulahlekiswa. Ngoba lithi lelizwi ungumelusi weqiniso. Uhamba phambili ezakhe zimlandele ngemumva. Uqala lapho bese uthi mawuzwe enye ivoice uthi le voice la akusiyo. Ngiyayazi okufanele ngiyilandele. Le angiyilandeli. Ngomusa weNkosi uJesu Kristu. Siphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.